Awu balaleli bokhozi abadala nabayimlibe esafinyayo kodwa ke laba bawethu bayamazi udeze mfoka Khumalo insizwa lena yayo uthisha yabo principal yaba yikho konke yaqashwa kakhulu kulesa staff esidala sokhozi esasiqashwa kakhulu kazi ngokwazi ukuqonda uma phambi kwabantu ufundise untanga yobhodlozo untanga yabantu abaningi abasebenza emsakazweni yena wayesigxila kakhulu emkhakheni wezitori insizwa ke lena saxoshwa kabuhlungu naye emsakazweni ngilama yona mina ngoxoshwa emsakazweni ixoshwa abaphathi bokhozi hayi be-SABC abaphathi bokhozi ngalesikhathi kwakubonga mpanzi umuntu wayephethe umxosha uDezi kodwa ke emveni kwalokho uDezi ngenxa yokuthi abaphathi bokhozi babolile hayi be-SABC ngoba sesikhathela manje lokuhlambalazana ne-SABC sihlambalazana ne-SABC engabe siqonda ngqo bakwethu ukuthi indaba inokhozi ufisha ubole ekhanda abaphathi bokhozi babolile umntaka bathe bathilala qhawe wathi vuka qhawe kuyigunundu elalixoxa ngomlando wokhozi during 60 years na bewulungisela 60 years ngo2019 bethi ngo2020 ukhozi lubeze 60 years uthe uqala umlando uhululu uDezi ngephimbo lakhe nangobuyoninco bakhe nangobuqhawe bakhe bamvala theqa balwa naye umntaka angafakaza nawe yazi ngoba insizwe eqondayo neqiniso umntaka nginamanga ngiphikisa phela umntaka manginamanga emveni kwalokho lensizwa yakwaKhumalo bayivala bathi ayilutho bathi cha iphimbo lalomuntu alamukelekile la emsakazweni kodwa namhlanje ngimangele mayingasekho emhlabeni ngikhuluma lento ongani zakwethu ngoba nakimi yokwenzeka ngelinye ilanga ngicela ningavumi mangihamba ingane zami esencane ngicela ningasho lutho ngami mangihamba ingane zami esencane kwahluleke ngalesikhathi uBK ehulula umlando umfowethu nayo omunye wabantu abathwele kanzima ulomfana lo wakithi ubheka ehulula umlando ka10 years kaMaskandi ehlehla nawo uze kube manje from 2010 manje ngenxa ukuthi umlando eminingi kaMaskandi ithinta igama lami bekuthi makufika lona nalabo abahlazi ichusele zabe ezilandile zabahlazi bevele zithi zeqiham bese qhamuka yena ezothi hayi kahlahle kwaba ukuthi kodwa manje ngoba sekufanele kuvele igama lami kwase kwacashwa ngimbona ukuthi umfowethu uhlukumezekile na uncenge iphalishi akangasho lutho ngegama lami kodwa mangakhe nginqena namuntu namhlanje noma ngibulawe icorona namhlanje kusasa lokusayo eSABC kuyobe sethiwa ngiliqhawe okhosini kuyobe sethiwa ilala iqhawe lasemachunini iqhawe this and this and this and this and this manyala mani enze kasibuka nizodlala ngoDezi kade ningamfuni uDezi umfoka Khumalo kade ningamfuni okhosini nikwazi ukukhuza nalapho abamqasha khona bemnika isikwa ngekhono lakhe nikwazi ukuzobakhuza nithi bayabheda ngoba nakufanele idlale emsakazweni kodwa namhlanje useliqhawe indaba inaba abasakazi cha abasakazi abanankinga ngeke mina ngizodlala ngeingane zabantu abasakazi kade sisakaza nabo ngizodlala ngabo ngiyenze sengathi angazi ukuthi kunjani indaba inabaphathi kodwa namhlanje sebekwazi ukusayina bona ukuthi cha hayi producer uvumelekile bhala script hayi umsakazi uvumelekile ukhuluma emoyeni ngoba isekho lenja ngoba phela yinja kini hayi bafowethu hayi my SABC ngabona ukuthi iqashe abaphathi abangamanyala lapho okhosini angazi bobona nini mangafana namhlanje ningayibona into engishoyo ningayibona ngoba ngiyazazi mina ngiliqhawe mina ngangifa mina kuthuleke ezweni kuthuleke ezweni ingakho ke nginesibindi sokubabaza nje noze ningibulaleke ukuze ke lo msindo phele ngaka mina ngithulela amanyala mina nezamanyala ngiyazi abasakazi bathula kanzima ukhathitha umfoka ngoba uNkulunkulu wami ngiyazi nayo ukuthi uverify kaningi ukuthi akhulume ngoDezi uverify kaningi ngoba uyabaza abaphathi bakhe uyayazi management yakhe uyahlonipha futhi yingakho ke mina ngikhuluma ke ngoba anginesabi